uJesu Kristu inkosi baba, ngicela ukubingelela egameni likaJesu uba umpostoli. Baba ngicela ukubonga nje amandla kaNkulunkulu ngasenzela khona usuku nosuku, izimo esiyibonayo nesingayiboni, kodwa yena uyasilwela singazi. Ngicela nje baba ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu ukuthi ngiyabonga ukuthi uyasivikela, asilondoloze kukho konke. Ngibonga nje nokuthi usisi ngendlela okwenzeke ngayo, usisi ube nje nenkwantsho embambayo uhlangothini ukuhambisana nesiyezi, wangakwazi ukwenza lutho, uhlangothi lonke lwaluzi uma ngabe ehamba engasaluzwa. Wathi mayihamba baba eya ku-doctor Saturday, wathi udokotela bekumele ahlahla ashawe i-stroke, ubeshawa i-stroke, kodwa ushawe wenziwe i-minor stroke. Kahlahla abanye bavele nje bashawe i-stroke, kuvele i-minor stroke ingenzeki, kuvele nje kuphele ngayo. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi uphakamise isandla, wathi hayi, owami lona usathana akanamandla, ngayithinta inyama. uJesu Kristu inkosi baba, ndiyabulisa kubaba uNtsimande nakumama uNtsimande ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndibulise abazalwane basekhaya leZwi, ndibulise abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ngelihle igama lenkosi, amen. Ndithi mandizise obufakazi ebantwaneni bakaNkulunkulu. Apha ndike ndagula ngokukodwa xa ndicinga ngathi ngecawe, apho ndiye ndalala imini yonke, kwangangena nditsho nokutya. Kunento nje ibingathi iyachucha apha emzimbeni wam, ifike iqikize, kube buhlungu, kwambuhlungu umzimba wonke. Ithe misifika la entanyeni yam, kwafumaniseka into yoba ingathi idumbile le ntamo le, ayivumi ukuthi mandithini, yenyuka yaye entloko. Xa ifika entloko, hayi ke kulapho ndiye ndakhala inyembezi khona. Kodwa ke ndiye ndathatha laa mkhuleko wange-18 kaMeyi. uNkulunkulu wayinceda impilo yam kakhulu. Ndibulela kakhulu ubaba uNtsimande othe wasifundisa okokuba masikwazi ukuzimela, sithandaze uThixo esimkhonzayo, siqinisekile into yoba nathi uzosiphendula. Ndiyambulela kakhulu ngani, ngoba kunje izimfundiso zakhe ubaba uNtsimande. Ndiyabonga kakhulu tata, ndithi uNkulunkulu akusikelele, akugcwalise ngamandla akhe kakhulu, nomama ngokunjalo niphikelele ukusinikeza inyaniso yakhe. Ndiyabulela kakhulu. Bendiku-3 days ebendingene kuye, futhi bendiqala ukungena ndingadludla emalanga ngani, ngoba ndingumntu wamapilisi. Kodwa uThixo uye wandinceda ngendlela eyisimanga. Hayi, kwakuhle kwalapha emzimbeni, Nkosi yam. Ndiyambonga uJehova. Ndithe xa ndiphuma apho ndathunyelelwa imeseyiji, i-email exela into yoba umntana wam uthathiwe esikolweni, into ebendikade ndiyithandazela nayo. Ndiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ndithi udumo lulolwakhe, inkazimulo yonke ngeyakhe. ngoJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ekuseni baba ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela kumama, abazalwane bonke ekhaya leZwi, abazalwane bonke entabeni kaJehova, uyabonelela. Ngifisa baba ekuseni ukunikeza uNkulunkulu udumo, imisebenzi emkhulu asenzela yona, engakubheki ukona kwethu, engalibheki ukholo lwethu olufishane, kepha usenzela izinto ezinkulu. Ngingumama odayisayo, nokho sekuney'nsuku lokhu kwenzekile. Ngibuya kodayisa, uma ngifika erenke, ngifika iy'nsuku zey'mpesheni, uma ngifika abantu bagcwele, amatekisi awekho.
ngiphethe izimpahla sengithengile nokunye nempahla zami zokudayisa ngiphethe. Sime la silinde amatekisi. Maye kungena amatekisi kuyagijinywa kuyogijelwa. Iqhamuka esagibela yona nathi ngigijime ngiyogibela ngingaboni ukuthi ikhonto yami engekho. Mangihlezi phansi ngize ngifike ekhaya ngibona ukuthi ngo-9 ngibona hayi bukhona impahla yami engekho. Mangibheka endlini yonke ayikho, isele. Ngitshela ukuthi ngisele emotweni. Hayi kodwa bese ngiguqa ngikhuleka ngithi hayi ngiyazi urank manager uzoyibona, uThixo uzoyinikeza emotweni bazoyinikeza udriver ngiyithole ngibe nalokho. Ngivuke ekuseni ngiye erenke urank manager engakayithobheni. Uma ngifika erenke ngimbona urank manager abeyasalukwazi bese ngithi hayi bomfana wami ngilahle impahla lezo. Athi uyilahlile salukwazi noma uyishiyile? Ngithi angisazi ukuthi kuphi okwenzekile. Athi bezinjani ngoba baningi abantu abashiya izinto bese ngisho ukuthi lokuthi nokuthi. Athi hayi lo plastic ukhona usekhaya engambheki uNkulunkulu. Ngeke ngizwe abazalwane befakaza behlekelwe izinto bethu njengenjani. uNkulunkulu uyazivikela, uNkulunkulu uyasibiyela. Kungekona kodwa kade ngoLwesihlanu ngilahlekelwe okunye futhi iphasi liqhamuke eGoli ngayithola emgaqweni ebhizi. Kubhizi emgaqweni okwangathiwa nombani kepha uNkulunkulu uyasivikela. Kuningi baba uNkulunkulu asenzela khona, asithule ngoba kungekho. Ngibonga nobaba inkonzo yaseMakhabeleni echaza ngendaba ukuthi abantu bethu abangasekho abawona amadimoni. Abantu bethu nje abawona amadimoni. Imibuzo ehlale sibuzwa yona kuthiwa thina sithi abantu abangasekho amadimoni, kepha uNkulunkulu wami umsebenzi ubaba ukuthi ayichaze lento. Wayichaza akekho ongezwanga kubantu abahlale besibuza lokho. Wayichaza ngendlela ngathi nje ukhuluma nami ngqo nabantu bami abahlale besho njalo. Siyambonga khona uNkulunkulu umsebenzi wawo. Siyabonga ukuvuma ukuba yithuluzi elizokwakha thina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli Nsibande nomama, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithanda nje ukudlulisa ubufakazi ekuseni buqondene nodadewethu, kodwa-ke ngiyamphakamisa kakhulu nje uNkulunkulu, ngiyamphakamisa kakhulu nemisebenzi kaJesu Kristu ayenzile phakathi kwekhaya lakithi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngodadewethu. Udadewethu akekho la, usemazweni baba akude ngendlela eyisimanga esingakwazi ukufinyelela khona. Noma ekhaya lethu unenkinga, inhliziyo zethu zababuhlungu. Ube nenkinga yomntwana akamtholile, wamthola ena-36 weeks engakafiki, engakabi juu ukuthi etete, wenziwe i-operation. Uthe mayifika ingane yatholakala ukuthi inenhliziyo enembobo baba. Uthe mayitholakala ukuthi unenhliziyo enembobo, kwanzima. Ethi mayisitshele ukuthi umntwana uzabalaza kanjani, elwela ukuphefumula, kungaphefumuleki, ma-oxygen akafakwe wona. Asisendele iy'thombe zomntwana. Bekunzima baba ngendlela esimanga, kangokuba ngase ngimyalele ukuthi hayi akakezame ukuthi exoxe nobaba, mhlawumbe ubaba umkhuleko wakhe uzosiza. Nangempela uzamile usisi wami, wangena wakhuluma nobaba ngoba ngizwe sengitshela ethi sisi ngikhulumile nobaba Mtsibande. Ubaba Mtsibande wangipha umkhuleko, wangithembisa ukuthi mangiqinisa, ngikhuleka, ngimkholwa uNkulunkulu ukuthi uzongisiza uJesu. Nangempela baba usuku nosuku uyasiriphothela ukuthi namhlanje kube nje, namhlanje kube nje, khulekani bodadewethu. Ethi hawu namhlanje uyaziphefumulela, namhlanje uyahamba-ke urifeyelwa ngoba usePhiladelphia, userifeyelwa-ke manje ePhulukwane, lapho beyo-check-a khona ukuthi ngabe inhliziyo yomntwana ihamba kanjani. Kodwa ngokwakhe usenelisekile ngoba useyahleka noma exoxa nathi nje. Uyababaza kakhulu ubukhulu bukaBaba uNkulunkulu, nathi siyababaza Nkosi yami ubukhulu bukaJesu Kristu. Sithi baba ume njalo, Baba Nsibande, siyabonga ukuhlangana nawe. Ngiyabonga kakhulu kakhulu. Bengikhuleka ngicela ukuthi nabasekhaya
abantwana basekhaya lapho ngizalwa khona eDlamini, ngoba ikhaya leli yaligcindezelekile kakhulu. Engathi uNkulunkulu engabasiza ebavulele lenhlansi, ebambulele lokhu kukhanya engikutholile. Nangempela-ke uyabambulela kancane kancane. Silandwa ngendlela engafani. Wathi uma ngitshela ngamtshela ngathi hhayi, mhlawumbe iy'thunywa zokusondeza kuyena. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngiyabingelela kubazalwane bonke, ngibingelele kubaba uNsibande, kumama uNsibande, ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngithi nami ake ngidlulisa ukubonga okukhulu, ngimbonga uNkulunkulu ngawe baba uNsibande nomama. Ngibonga izimfundiso eziyiqiniso ngezwi likaNkulunkulu. Ziyangisiza kakhulu. Ngimbonga futhi uNkulunkulu kakhulu ngendaba yokuvunywa kwezono. Nami sengathola i-date yokuvunywa kwezono, ngiqhubeka ngibhala izono phansi encwadini. Yenze lento ukuthi ubomi bami bube mnandi, bungabi nawo umthwalo. Mina ngumntwana kaNkulunkulu, kodwa nje obentekenteke kakhulu. Kodwa nje bengikholwa ngisindisiwe, kodwa ngizizwa nje ukuthi ngingulowo mntwana obuthakathaka futhi nje onokusaba kakhulu nje. Kodwa nje izwi engililalela iy'nsuku zonke la ekhaya leZwi, izwi likaNkulunkulu eliyiqiniso, liyangisiza kakhulu ukuthi nabantwana bami uma benezinkinga ngibatshela njena ngamaRoma 10:9 nangezwi likaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi mntwanami, ngithi mntwana thandaza, kufuneka uzithandazele. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu baba uNsibande ukuthi usifundise ukuthi masingaxhomekeki kwabanye abantu, masizithandazele thina, sibe nokholo, simthembe uNkulunkulu. Ingisizile kakhulu, iyangisiza, yenza ukuthi endleleni kuhambeke. Ngiyambonga kakhulu futhi nabantwana bami ngibatshele ukuthi umuntu akazinikele kuNkulunkulu. Umuntu makavume izono, akholwe yizwi likaNkulunkulu. Liyangisiza kakhulu izimfundiso zasekhaya leZwi. Ngiyabonga, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngibingelela ubaba, ngibingelela uma, abazalwane ekhaya leZwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Cela ubuthule ubufakazi Baba, okunesikhathi nje eside ngingabuthuli. Baba, ngelanga ngithe ngisuka la ekhaya nobaba wasekhaya ngothenga ukudla. Masisethawini-ke sahlukana ngenxa yokuthi kwasekuleyithi. Sahlukana wayokwenza okunye, nami ngabe ngothenga ukudla. Ngithe ngisendleleni nje Baba, ngishesha, kwaba nobhuti ongibingelelayo. Wathi unjani mama? Kodwa ngangambheka ngavuma nje, ngaqhubeka nohambo. Lo bhuti masethi, we mama, ngisacela ungitholele abantu abazosebenza. Ngase ngambheka-ke, ngatshengisa ukumlalela. Wase wathi ngicela sibuyele eceleni. Masibuyele eceleni-ke angitshela ukuthi udinga abantu abazosebenza, kunenkampani ezovulwa manje kudinga abantu abazosebenza. Wathi ngingakwazi ukumtholela, ngathi he. Wase wathi inkinga-ke ama-forms akawaphethe, singakwazi ukolanda ama-forms. Ngimbuza ukuthi lapha ngiyalele nje, kube sengathi indawo iseduze noma ngangingayazi mina. Hayi ngivume, sithe baba sisamile nje lapho,
wabe kuqhamuka futhi omunye ubhuti amchazela ukuthi udinga abantu abazosebenza. Lo bhuti amtshela athi mina ngiyasebenza, abuye athi hhayi kukhona phela engibaziyo abangasebenzi. Wamtshela-ke lokuthi kodwa-ke ngicela sihambeni solanda ama-forms. Hhayi lo bhuti avumele naye phezulu kuhanjwe bathi asihambeni. Ngithe ngisendleleni nje baba, kwaba nezwi nje lathi jika. Ngesikhathi ngajika nami ngabuyela ngajika nje kubona ngaphindela emuva. Hheyi baba, uvalo ngashaya uvalo. Ngithe uma ngifika ngixoxa ekhaya kwathiwa nje hheyi kwathiwa bekuzokugila sazi bebeyokwenzani kodwa nje bebehlangene. Baba nje ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu nje ngithi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga ngoba ngangisola ukuthi ama-forms ubengawaphethe ngani. Kodwa futhi nganento ethi angihambe ngoba phela ngiyawudinga umsebenzi. Ngibonga uNkulunkulu nje wangiphephisa. Ngiyabonga baba, ngibonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela babe nakuwe mama. uJesu Kristu uyinkosi. Ngike ngalalela Bufakazi bomama lebekakhuluma ngokuthi ubone umbono kuhanjiwa, ubona bazalwane labanye bahluka bahamba bodwa, wabuta ukuthi laba-ke kwathiwa laba phela ngilaba emabhizinisi. Uthi wabalandzela makafika abuke etulu wathola ukuthi le tulu ngathi kuvalwe ngeliseyila. Wabuta ukuthi manje kwenzakalani, kwathiwa labazalwane laba mkhuleko yabo ayisafiki ezulwini. Amen bazalwane, bona abadiboni. Wathi sicaphele thina bemabhizinisi ukuthi ngabe sahamba kahle na. Enhlitiyweni yami kwaba naloko ukuthi Nkosi, lo mbono Nkosi ngabe awukhulumi nami, ngatisesha ngatibuka ukuthi ngisahamba kahle yini, ngatisesha ukuthi ngabe kude yini lokungangenta ukuthi mkhuleko wami ungavakali kuNkulunkulu ngenca yebhizinisi. Angizange ngikuthole, kodwa emva kwemalanga ngisathi ngiya-order enhlitiyweni yami bekunelivi leli lapha ku-Exodus 20 verse 4 leli loku likhuluma. Mina ngiya-order ngala lelivi lanhlitiyweni liloku liyakhuluma liyaphindzelela. Sigcino ngayekela loku-order ngalalela lelivi lithi lapha ku-Exodus 20 verse 4 lathi ungatendeli titfombe letibatiwe nemfanekiso walokusezulwini ngaphasi nalokusemhlabeni phasi komhlaba. Ngabona ngazindla ngalo, ngabona ukuthi lelivi likhuluma nami ngoba kuletinto ngibheka amakhekhe kulele sikufakako siyafaka siyenda mfanekiso walokusezulwini, siyafaka amafu, sifake ma-rainbow, sifake tinkanyeti, sende komfanekiso walokusemhlabeni nebantu siyafaka, tilwane sifake konke. Ngabona ukuthi lelivi leli likhuluma nami, ngabe sengiyakhansela ngaleso sikhathi ngathi Nkosi ngiyabonga kungikhuta. Kudzala acale kungikhuta nedi ngoba mina benginganaki, kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu akhulume ngaleli hlobo. Ngabe sengiyakhansela leso sikhathi ngathi Nkosi angisafuni ukwenta makhekhe lanemfanekiso walokusezulwini noma lokusemhlabeni, kodwa ngiyabonga ukuthi kusukisela ngalelo langa kuvele lo mbono kude nalinye likhekhe lelifikile. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, ngizombonga uNkulunkulu baba ngamandla akhe amakhulu. Kunomntwana kadadewethu okadefunda e-primary kulo nyaka ufunda high school. Ilokhu angena nje esikoleni uphuma kwi-position. Shuthi nje uNkulunkulu umphile ukuhlakanipha. Kulo nyaka ngike ngakhuluma naye unyaka uqala ngathi ungawagqoki lamashethi ngoba awomtapa. Wangavuma-ke noma wakhe-ke shuthi sangabona ngasolinye. Ngamtshela ngathi uzofeyila kulo nyaka. Wangiphikisa wathi ngeke ngoba uyazazi ukuthi uhlakaniphile. NgoJuni ngoMashi kwaba ngconywana. NgoJuni wafeyila. Ngahlala phansi naye ngathi ngiyakucela wayeke lamashethi uzofeyila, ngizokuthengela amanye amashethi. Waqala kwasa wathi hayi ngiyavuma mamkhulu, ngamthengela amashethi kule term le buya nereport izolo.
ubuyelele kwiposition. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngibingelela umama nobaba nabazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela ukuletha lobu bufakazi sobuyidle kakhulu impilo yami sekuyisikhathi eside ngilokhu ngibheka. Kunentsha kamakhelwane eqala ukuvakasha kwami, isencane kakhulu, ingumdlwane, ihambe iphinde ibuye, ihambe iphinde ibuye. Mifikile ngifike ngiyiphe ukudla, kanti ubaba uzohamba hamba afundise ngale nto njengoba wake wakhuluma ngayo kukwenye intshumayelo wathi iy'lwane siboyinakekela noma zingiza kamakhelwane singayishayi. Mina-ke nangokwemvelo yami ngiyayithanda vele iy'lwane, ubaba wasekhaya kuphela ongayithandi. Kuhamba kwahamba le ntsha yaze yakhula yabandala, njengamanje iyintsha enkulu endala nayo futhi size yathola abanye abantwana, isanda ukuthola abantwana bakaboni-ke emehlweni. Isimanga ngale ntsha, ifika lapha ekhaya kwesikhathi ilale khona ebusuku isigadele, akungeni muntu ebusuku, ayisalali nasekhaya kubo, ilala kithi igade. Uma kudlula umuntu engamazi kuthi ayimqede. Isimanga engisibonile, akusondeli muntu eduze kwami engamazi, kakhulu kakhulu uma kuwumuntu nje oqhamukayo nje ozongena kuthi ayimqede. Kodwa uma kungena umuntu ongumzalwane, ongumntwana kaNkulunkulu ekhaya, ayimenzi lutho. Le nto iyangimangaza ukuthi kakhulu kakhulu ubaba izinto asifundise zona lapha ekhaya leZwi ziyamangalisa, ziyiqiniso. uNkulunkulu uyayifakazela empilweni yami iy'mfundiso zikababa. Kunjalo nje, kade ngitshela abantwana bami ngithi kusho ukuthi le ntsha ngoba isanda ukuthola abantwana manje, mhla bavuleka amehlo labantwana ngoba basebancane abakakwazi ukuhamba, izobahola bonke ize nabo lapha kwami. Ngiyamangala nje ukuthi uNkulunkulu usenzela ini, ngoba siyithola sesivikelekile thina inja sinayo ekhaya. Ubaba wakwami-ke akayithandi izinja, kodwa akukho muntu ongangena ngisho ebusuku. Le nja iyasikhonkothela, ilala emnyango. Iyangimangaza le nto uNkulunkulu ayenzayo, indlela engithanda ngazo ngiqhamuka igijima isizongijabulela, kodwa uma kwasondela umuntu nje eduze kwami ithi ayimqede, especially uma kuwumuntu nje engamazi. Kodwa uma kuwumunye ongumntwana kaNkulunkulu ngisho ingamazi ayimenzi lutho. uNkulunkulu uyangimangaza, uyalifakazela izwi lakhe. uJesu Kristu uyinkosi.